Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Nasi isibalo sethu esisipha indatshana nje encanyana. Kuthiwa thatha lokuphiwe lana sinamabhokisi awu18 uwenze no divide uwafake kwindawo embili. Bathi bhala ke lokho ozokuthola ngani ngendlela ezintathu ezilula ekhuluma ngani ngokudivide. Asiqale sibhale sikuphiwe. Kuthiwe sinani? Sino 18 wamabhokisi kuthiwani kumele uyongena phi noma uhlukaniswe kangaki kabili okusho ukuthi sino 18 divided by 2 basithanda futhi ngoba phela kuthiwa sibhale ngendlela ezintathu ezahlukene lesibalo singathi 18 divided ngophawu leya by 2 basithanda singadwebela kanjena nanku 2 wethu ekhwapheni sivalele ngaphakathi u18 wethu. Kodwa phela kuthiwe akushongo ukuthi asibhale ngendlela ezintathu nje kuphela kuphinde kwathiwa asikhombise noma sikhiphe phela ukuthi u18 wona lo uma udivide ka2 ukupha bani. Siyadweba indingili amabhokisi ethu lawa esiwaphiwe. Nanka aphelele awu18. Kuthiwa nimele yongena phi endaweni ezimbili alingane. Kuyakusiza ukulazi ithebuli lakho ke la. Ngoba kuthanda ukubalula nje ukuthi u18 ukhishwa uba ukhishwa wo9 ababili. Ngakho lana sisekelani sifuna o9 ababili. Nabo 9 bethu sibasekelile owesibili ngawusekela u9 wethu. Kalula kamnandi kanjalo. Yabona kube bengingalazi ithebuli lambe kuzongithatha iminyaka ngicabanga ukuthi ayibo ngazi lento abangibuzayo namanje into engizoyiphendula kanjani ngazi lento abangibuzayo namanje into esengizoyimisa kanjani kanti kuthanda ukubalula kuba ngilazi ithebuli lami ukuthi hayi u18 ukhishwa u9 u18 ukhishwa u9 times 2 ngakho ngiyazi ukuthi impendulo yami hala u9 nala kuzoyifanela nokuthini u9 nala kuyefana phela ukuthi u9 kubhala laphezulu kalula kamnandi.